wothatha lezi inkingi zakho ubuye nazo emachobeni ngabeka emachobeni nomsuno kaye omsuno kanisha futhi ishintsheni ngathi ngigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhixene futhi within a minute sengishintshile angifuna nibone ukuthi ningamakhayithi angakanani ithuli ingwenye ithe iputhile zibeni phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlukana ngonyama yethu shit thina kwela kwethu kwaZulu sakhula sazi ukuthi ingceba lento inhlakahleko umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNkulunkulu erekhoda isilo isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engekho nomuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphuma namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza ngamefa iphumile manje emgonqweni ngamza kwethu ngifuna ukuthi iqiniselo lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo obunembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bekufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula bodla komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi side kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga neyinqushunqushe ezikhona endlonkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu enokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe kwasici ngoba usuka sesihlalo qobo noma amaphutha ngabakhona ngani zakwethu thina esiganiweyo thina sazi ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona ufanele kwenzeke noma kukhona kuyiwa khona noma ngabe yenkonzweni noma ngabe uye emhlangano nebusiness kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimpule kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena eke uNdlunkulu lesemthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngaspam asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo manini nobabili nawe futhi umuntu esifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu esifazane manini nobabili angakuthuka akuthuke nangoma wakho manini nobabili ulalele ukuze aphoqineke aqineke ngaphakathi bese nokufunde nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha ngeke sibaleke inkamba amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempi enzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impi kaZulu sawufaka uZulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekeyizokolwaneni ezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento siyenzile nophakela umthakathi uZulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke i-referral izobe i-refer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani isilo emveni kwalokho kune-stress seso i-stress sethu stress sekhanda i-stress sesigolo esingazenzile konke lokho kuza enyameni yazisilo uma siyithokozele ngesitela saso elawini singashayi umuntu singakhombe umuntu wasiphambo likuphi icala lakho ngani zakwethu likuphi icala ngiyocela ukuthi omdala weinsuku alalephe kwethu sewuzulu ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu ayibencane maNazaretha ayidla mahawu ayilwe ngamalongo unyazi ukuthi
ludala kulesimo lihlala lesikhulisa ngento eziningi mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi luNkulunkulu obaNazaretha liphinde futhi libo makhelwane kumina lingikhulise ngobudoda namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda futhi isono somuntu esuke sesivele obala so sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo kangakanani isifuba singungubele nyakana sabhoboka umuntu uyakusizwa isindaba ngithi noma ngabe ubani oseduze kwesihlalo ukuthi nesihlalo owake wembatha nenkosi engubeni onamavidiyo onazo sonke isici senkosi yethu umisa uZulukazi ulithini akakhiphe njengamanje ngeke ubulala ubaba phambi kwami ngicela sibulale sonke mfowethu sibulale sonke mfowethu ubaba wesizwe ubaba kaZulu ohlekayo sengathi angahleka ngaphindame ohlekisa ngalento kuma social media ngimfisela isibusiso sokuthi engathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka nje obehleka nje ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esicongweni ngakho ngezivumi isilo siyazala ukube ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela ukube imeya noma ukube umongameli ngabe sibuke ngenye indlela cha inkosi yazalwa hlonipha isihlalo Nkosi yethu mnandi namaphutha akho siyakuthanda thina ngicela bonke abantu ba social media abaqhubeka bayiphuzela istela bayijabulele kodwa bengazoni bengoniwe ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo sihlonipheni isihlalo singahlekisi ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungosibili emhlabeni lonke jikelele ngithi nishingonyama kaJuda yawasho lamazwi kwela kwaIsrael yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi akho ngisho yedwa wasukuma wena ukuhambela kahle emzini wakho wena ukuhambela kahle emendweni wakho kodwa usineka nje ngathi ukuthi wena wadlisa indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzana kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elingakanani phambi kwesihlalo sikaZulu phambi kwesizwe sakwaZulu ngithi Shembe Nyazi lweZulu lalaphe kwethu uZulu ingubo yakho nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu ngiyacela eNingizimu Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sicaye ngendlela esisimanga la senze khona ubukhawe obwezizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami eTalathini kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uKhedu Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed namanje sithi hlangana Zulu hlangana mhlatho wazanayo akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto khona imbongo ezigcwele lapha lezi eyiholayo ngoba lokhu uhola kwena ku Facebook nakulo senishintsheni ngathi nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhiqene kodwa within a minute senishintshile angifuna nibone ukuthi ningamakayita angakanani ithuli ingwenye ithe uthi lesibili phumela emgonqweni manje fusekani zinja hlolana ngonyama yethu shit uthenga for 10 million ngiyikhokhela imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngechitho lo ngisaba ngisho ungena ebusinessini naye yonke into ayinayo fa ungabona abantu bamthuka kanjani ama Facebook lo hey hawo angithi iyo lento engikhuluma yokuxhaga amadoda usethi uMakaizer Chiefs yonke lonke usexhaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi akanti ngiyabona ay mina bengafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there without permission my permission pati la mntwana ngosi mangumfati
wendoda uyacela awungicela ukuye kuthini at least let your husband know ukuthi ngiyekuthini mase sekubona nje uqhamuka nje angazi lesifebe besiyaphi bamthanda the Zulus are not happy with her. Fanele kube nelibandla labo make leleya labo bondlonkulu libafundzise sibondlonkulu babehave njani lapha ekhaya kodwa yazi ukuthina amabandla anjalo ungathi bathola le inkonzweni koShembe maye mina noShembe mina uShembe kimi uyamana uShembe uyazi isilima manje ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshonayo kuthiwa uMasango lo uyazi uphi ngicela ubuye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela lesontweni lalela ngomdedela inja ayihambi inja iyokhwela esontweni wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela ngiyodungama lo akangazi akuvuke noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngishane ngana ayingazi ngiyinkosi how did I become a king ngoba ngumthakathi ayezidishile ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba yizilo ayezidishile ungalwa nami wena wekholo lenjayele uset ngicela inyama nginentombi yami lapha uncane endundeni anqenge ngcuza yakhe mina yayidelela umdolomo ngimpa imali wazi uthini ngiyagcina uzombonga uhluphe kanjani umfazi ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hambe emaqhubeni ade ngibuza stupid question la kuduka ngikwazi lale uyazi wenzeni lengane manje kunento yakhayo la uyazi induna ziyangibu ufika induna lapho but yini lenzo umntwana sizula akhela yena emzini kaba yini ekhaya wena wothatha lezi inkingi zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsuno kaye omsuno kanisha futhi ngijwayela kabi wena awusiwe la wakhangela wena akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomo uzuhlala ngathi innocent kanti uyanuka fuck you usak ngifuna uhambile wazi uthini yena impilo engiyiphelayo usuku nemini ke yemali usuku nemini siphila into engizoyenza bayet ngithemba ukuthi bengikuphila ubuza into yasuka awuthi ngihambe